Welcome to Know Your Leader, where voices rise, a platform for change where leaders realize the weight of their words, the power they hold, a stage to shape the future, young and old. Here we seek the truth, we ask the questions bold, we probe the depths of policies untold. Join Usiyabonga Pungoze as he explores the leaders who shape our world in store. With every word, a story is told of hope, of struggle, of a nation's hold. Let's know our leaders, let's hear their tale, and may the wisdom our future prevail. Alright, ngokhulu kwithoba ukhamela nenhlonipho igama lami ngiyusiyabonga ngiwampungose sinabantu ke emhlabeni nje siyasibabe sithi ama survivor amatangamane amafavuke ogabadiya inqothovu bana amagama akahlukene ngokuhlukana kwawo njengamanje kulo part 2 ongijoyina kuwona igama lami ngiyusiyabonga ngiwampungose nginodadewethu esinaye igama lakhe unguSamke ongwakwamsomi ngenza ukuthi mawuzwa ngithi igama lethu Samke wakwamsomi ucabanga ukuthi eminyakeni nje embalwa edlule sike sakhona la siba neclip khona sihamba khona nescape singasho ukuthi may his soul rest in peace kuzibalanga badle umJapan madoda siyamkhumbule introducer just ukuthatha back wena osibuka nje manje la uhlelweni nakho la esasikade edlule khona noSamke awubuke nje la uma clip ambalwa njengoba usukwazileke ukubuka ukuthi kusukwaphi nempilo nezimo nje zahlanganisa izinto ezihlukahlukene mawubuka lesimo esiqeda kuvezela sona umuntu enginayo njengamanje akusekho konke lokho ukubonayo kulesiya simo sokuphefumula esokukhuluma esokwenza izinto engade kusona njengamanje ngicela ukuwelcome ngalizwa ke kwibook launch leli gama lika Mathimbili uyaphila weMathimbili mfowethu uright Samke mfethu ngiyaphila mntama ngiyaphila ukrens khokho sami usungabuza nje phela kodwa uyabona mangathi wakhulunywa ngumuntu ekuthiwa uNkulunkulu ungathi uyini uNkulunkulu kwena uNkulunkulu mina noJesu siyalamana ukuthi uJesu umdala mina ngumagcino okay yes mangathi uchaza ngayo uNkulunkulu indoda engawadla amandla omuntu okay uNkulunkulu indoda eyathi if uthinta umphefumulo odalwe yimi uthinta inhlamvu yesolami wayesethi konke masicela kuyena uzosenzela okwethu nje ukuthi siclaim into zethu ukuthi wena baba uNkulunkulu the kunjalo nje ngoba nasendleleni ngiye eKapa ngangisho into eyodwa ukuthi uma ukuthi ngihamba le ndlela baba uNkulunkulu ufuna ungihlekanisa nezitha zami kulungile wethu ukukhuluma kwami nawe ngikhumbula kahle interview sasenayo sasifike siyenze siphinde siyinqamule phakathi because kumele uxhunywe amagesi ukwazi ukuthola ukuphefumula sisazoyinqamula le noma sohamba njani sihamba waya manje sihamba waya entry manje bese kuzothi ithini lakho lelo bukahlukana nalo likhona namanje noma likhona kodwa bazolilanda ade bengicela bengitshela nje ukuthi udokotela akabhali incwadi angidischarge bacela umshini wabo manje okay bazolilanda nawe uyabanika nje without engage ngizolenzani kwami la sengiyafly emoyeni ngiye ko bani Samke manje after you abantu asebeke babonakala beyenza lento bephinde besurvive yenza ukuthi abantu abanithola bazibafune ngisho inombolo zethu befuna ukusithinta ababhekene nalesimo izwi elihope before singena ohlelweni lethu ongalinikeza umuntu obuka le podcast njengamanje ophefumula ngomshini ofaka ipipe ngendlela thina sayisakubona ngayo sinomJapan noDida Black sokubona ngalesi yasikhathi ungathini kuyena ukumnikeza nje ukuqala isibindi before singena ohlelweni kunina nonke nganda sekhaya niyangazi ke ngiyanazi ngikhuluma nani mangithola ichance ngiyakhuluma nani into engithembisa yona ukuthi ebudeni bendlela sekuzoba kuvuke i-non profit organization esiyibiza ngo victim to victory so ningizwe kahle anginawo ama organs engiwabekile amaphaphe engiwabekile ukuthi ngizwanikeza umuntu okay kodwa mina ngiyibridge yes lokuwela ufike empumelelweni yakho yes so umuntu odinga usizo yes ngizomlekelela sobe simlekelela simsupporta yena nomndeni wakhe ngoba akuyena kuphela odinga usizo alright nomndeni usukungayazi lento alright so usukungazi umndeni noma uqamba manga noma uqinisile because if unale yanto leya you look normal kanti inkinga amaphaphu ngaphakathi awakwazi ukuzenzela oxygen okay so fanele bazi ukuthi
impilo yakho once ubana lesa sifo ayiphindi ifane. Okay. Ungavuka umuntu akubona unje siya base akwazi nanokusuka lapho uye eminyango ngoba umoya ukuthi ufike khona awukho. So ke into engirealizile ukuthi even family members bayadinga ukusekeka bafundiswe ngalento le. Ingakho ke ngibone kungcono ukuthi ngiyithathe lento ngisemahlombe ami ngoba ngirealizele ukuthi thina abantu abamnyama especially asifundisekile ngalento. Abelungu bayatshelana, abelungu bayadonatelana, even ukudonatelana umuntu ahambe nobhuti wakhe bahambe baye lapha yakhona nje ngiyaxolisa icase esanda kwenzeka usisi wayegula bamba nomfowabo umfowabo kaseqaqwa ngale uyaphila kukhishwa into usisi wakhe ngale uyagula ukhishwa into wafakwe yabhuti wakhe but ke the third part ukuthi yathi mayingena eyabhuti wakhe kuyena yaphinde yafa futhi. So kwafanele ukuthi ke aphinde abuyisele kwi list aphinda lindenye. So it was very painful ngoba nobhuti wakhe umnika into yakhe iphila mase fika kuyena sho singenxa ukuthi phela iorgan mayingena emzimbeni womuntu kukabili it's either yavumelana noma iyanqaba. Yingakho mengabe uzofakwa isitho somunye umuntu emzimbeni amasosha akho emzimba ayalaliswa ukuze lozofika istranger because mangena iphathi yomunye umuntu emzimbeni umzimba wakho uya reactor utshela ukuthi umkhuhlane khathi ureactor uyayikhahlela ivelife. So before bakufake bayawalalisa wakho amasosha usala ama security ndawo angena amadonki piri ukuze mangena lo afika jwayele lokuthi kusekhaya la aphile. But ke usukuthi uphila ngakho ukuthi umlekelela ngezinto zakho nezithize. Sam ngicela ungakhela isithombe because lento anginalo ulwazi olugcwele kuyona. Ungakhela isithombe manje futhi sekumnandi usakha kahle usuphila sewudlulile kulesi yasimo esasikade sikusona. Umuntu osuke ephethwe ilesi sifo esasikade sikuphethe. Kwenzakalani angithwenzela mina isithombe manje uthi uma ufaka isandla emlilweni oshisayo uzubhlungu obungathi biyantsontsotha bukanjani uma kuthi unqamukelwa uphefumula kunqamuka ngayiphi indlela kunqamuka ekuthenini kanje ngoba kuvalile kunqamuka ngiphe kuba bhlungu kwenzekani awungiphela umuntu ipicture ngoba mhlambe ngathola enye into awumi ngicabake nami yaza ngiyazi lento but kuyathula into kuyathula nje awema njengomuntu ofakwe emanzini umuntu ofakwe emanzini angithi kubona lo msindo wamagwebo ethi kuvele kuthuleke ngathi nje ungazi semkhathini kaSathane ngisho ngawuza umoya emadlebeni kwaphela kuyenze ukuthi kube windy yabo but ngisho ngathi uyakhambeza udonsa ngomlomo awuhambi kuyathula nje ujuluke wabona lapha eMcDonald. Yes mina that is why I'm asking because ngifuna ukureference ngesimo esasinjeyana samke kuyathula nje angiyazi ayichazeki le yanto ayichazeki hayi siyaphetha ayichazeki le yanto kodwa nje kuvele kuthule mase kuthulileke ngeke ukwazi nokucela usizo lomuntu ukuthi ngicela ungisize awukwazi ngisho ukukhipha izwi ingakho most of the time abantu abanaleke ukutholakala befile basebusuku most of them ngoba umuntu ukwazi ukuzwa mawulele emelele nawe empedeni ngoba uyakuzwa masuphuma umoya yena like usiduwa yezwa kanjalo uthola ukuthi ngizosevusa senews ezigxuma inews esilinda aphakamise abeka ama continental angiphushe uyeza ukuthi ukuphefumula kwami sengiyagaspa yabo sho sizama ukudonsa umoya yabo ule bazona sokungezwa so ucabanga ukuthi uyifakile mina ngithi ngisaqala ukugula ngifaka u3 liters per minute uno5 ngangasawuzweli kwase kuzofanele ukuthi ngenzele iprescription entsha ngithole mhlawumbe o7 liters per minute ngicela umchazelele umuntu ongazi unga-understand 7 liters per minute kanjani une gauge angithi sasikhuluma ngelanguage emoto noma mhlawumbe into ene gauge so ine gauge into ye oxygen bese iba nebhola yabo uma uphefumula ngo2 ine number 1 liter 2 liter 3 liter 4 liter igcina 5 liter so mawukuthi usebenzisa u1 liter ibhola uma uphefumula lijika ku1 ubona ngalo ukuthi uyaphefumula lijike ku1 mase ukuthi usuyaqineka unyusela umshini uphefumule ngo3 ufanele uphefumule ngo3 mawuphefumula lijika ku3
adluli angithi uyakalela ukuphefumula because naye akufanele oxygen ibe ningi emzimbeni. Yes, I understand. So lizonyuka uzophefumula ithi 3 uyalibuka kanje uyalibona liyokhuluka lithi that's another thing eyenza usidu wabone ICU ukuthi ukuthi i-oxygen yami off. I-ICU ayemaningi amapayipi ayemaningi mayifika usidu afikeza ukuthi hayi man lo muntu akaphefumuli ngendlela eyiyona awubuka le mapayipi ayibo ibhola liphansi lilele mba angikwazi ukuphefumula nginamaphapha amasha kwawona cisha collapse wabuza ukuthi why oxygen iphansi udokotela wagxumisa kwenye inhlamvu wayinyusa yavula wayibeka ku5 uthi wangizwa ngibuye ngithi yabo ukuze umuntu edonsa umoya kude wabuza uthi wababuza wona ukuthi indaba usamke nje basayobeleke nje kusukela ekseni akalala zibhola lala nini so nakhona lapha ingakho kuthiwe ngacishe ngafa hayi kanye ayikabili ayikathathu ngisathi zokubuza ukuthi mawucabanga makukhulunywa ngokufa sekwageja kangaka mawungalinganisa mhlawumbe mhlawumbe ngajike Jericho wena how many times ucishe uhamba how many kilometers because nalo khona McDonald mina ngacathi hayi ngihamba ngikhuluma nomuntu ozogeorge hayi last time usifika nomJapan after le interview bengiyibukisa umbukeli la ekhaya hayi mfethu ngicela can I be honest kwena ngidrive ngena back ngamtshela umJapan ngathi no I doubt ukuthi lo muntu uzokwazi ukusurvive because isimo sakhona bese sibi kakhulu umuntu wekhwezi FM wathi ayi ningayenza nje le interview ayikho lento unaye ungitshele ngoba kade sengiye manje ngengaya khona last year ngizoya kuzoba ne-event le book launch wathi wesami ngiyaxolisa ukutshela ungangizwa kabi kodwa mina ngasho sibuye endleleni ngathi ayi sesiyayenza nje phela ngoba angesinqabe kodwa ayikho lento lo muntu lo uyahamba umuntu ojoyina manje kwivideo kunezinto eziyenzeka because thina besinenkolelo njalo ukuthi uzobulala amaphaphu akho because uyabhema and we interview kwakwavela ukuthi awungakaze ubheme ngisho ugwayi lento mfowethu ifihama kunjani mawucabanga manje just ukunikeza umuntu ngokukhona umuntu ocathi mayibuka le video athi ayingiqhelelene mina nalezo zinto mhlawumbe into engasoze yenza amakwenze kanjani lento mabechazela wena ngobusuku yona ngifuna uqamba mangamntama emva kokuthi bawakhipha amaphaphu okay icase yami uWestern Cape wacela ukuthi uyenze nesinye isibhedlela ispecial bani ese-Australia okay so bebethi mangabe kunento abangayi-understand baconsulte bona kangangokuthi bathi mabekuthatha isicubu bangathula lutho bona akuveli base bathi basithumele kuphi e-Australia because bona banemshini advance mhlawumbe izokwazi ukuveza ukuthi yini amaphapha because yes kodwa into engingayisho mina sibantu abamnyama mangabe kunezinto zoma zedliso aziveli kwiWestern kuvele kuthiwa TB cause mina eyaminto ithi ngo2012 ngenzele ugogo wami uMachiya lo engiyomkhumbula manje okay iThanksgiving ngiqala ukuthola ukuthi Department of Health bangimenzela umsebenzi ama results scan ngifuna uyibuke nje ama results scan athi mina ngagula ngenxa ye-old TB yango 2013 okay ngo2013 ngangana TB mina anginawo ama records ka NHLS ukuthi ngangine TB because phela mangabe une TB uyakhohlela ube nama records okay mabethi ngo2013 ongenze ukuthi ushevu ngawudla mina ngeThanksgiving kwase uyahlala kwafanele ukuthi waqaqwa slow poison sangabulala mina sabulala iorgan ngoba amaphaphu iphaphu lalinescarring ngizokubona ukuthi shuthi la wahlala khona ushave washisa then lase liyaqina lonke iphaphu because bantu bechaza bathi uyabukubone samke uma kade unesilonda bese uyahlephuka bese kuyaphola ukuthi akubuyeli kuvaleke kube nje kuba nescar so iphapha labanjalo kunalaba nescar laseliyoma ngoba lalikhona kodwa ukuthi liqinile lifreezile alikho soft njengephaphu alikwazi ukwenza oxygen iba lokhu kugula kodwa kungafika nanoma umuntu onjani akukhethi mhlawumbe ukuthi udla into epoison kuyinto engaqhamuka nje nanoma siyabonga Mpungose emile nje la ungaqhamuka mina ukuthi understand angifuni qamanga mina angazi ngoba phela iphaphu likude before ufike khona udlule imbambweni li protected ngalendlela le yes so the only thing engali affecta into engene ngaphakathi
bahlezani beba nama-TB abantu akaze kuthiwa bademeshekelwe amaphaphu azafile kufanele kufakwa amasha bangakho abantu obaziyo baba ne-TB. Njengoba nje ugqoke iskipha happy birthday to ma. Yes. New lungs namhla 7 June 2025 mawungachaza leso skipha kwenzekani ndaba? Okay, phela mina ngahlala eCape Town ngaze ngenzela uyinkukhwana. Yes. Ngiqeda unyaka namaphapha amasha ngoba sobe siqede wesibili nje ngoJune. Yeah, so ke ama birthday sengaselebrate kabili angeke ngingaba celebrate la babes laba. Yeah. So yeah, kwakade kwaku 1 year anniversary ngiqeda unyaka namaphapha amasha last year because ngayenza ioperation ngoJune mhla ka7 2025. Okay, mbukelo sibuka nje manje sinosamke ungwakwamsomi wayekade nenkinga yamaphaphu. Umuntu engikhuluma naye nje manje uphefumula ngamaphaphu amashashaka onawami awumlungu lamaphaphu. Awuchaza indaba lamaphaphu akho ophefumula ngawo manje. Yazi ukuthi angibuye ngesilungini. Can you tell us more about your lungs samke akhona njengoba manje akumele ngishaye isiZulu kuphela. Unamaphaphu engesiwo kade uzalwe nawo wafaka amaphaphu omlungu. Awuchaze le story sokufaka lamaphaphu samke. Okay, emva ukuthi amaphaphu ami efile okay i-organ mayifile nje kunama organs awu7 akwazi ukureplaceeka mayifile. Okay, so replace kanjani na mina nawe mina noSiyabonga Mpungose noSithe sonikela kunezitho zomzimba onikela ngazo usaphila. Okay, njengezinso nje izinso zu2 ungamnikelela umuntu ngeinsight usale nayo but kumele uphile. Yes. Okay, izinso nomkantshi ibone marrow inenye ngathu yeah uyakwazi ukunikelela umuntu uphila lokho. Okay. But as for ne-liver cause i-liver yakhula. Okay. So mangabe kusi inenkinga izosuswa lo ndaweni nenkinga bese kwena kusikwe leyo party incamathiselo ke yami then ikhule. Okay. Le yakho futhi izokhula ngibe nankinga. Alright. So uyakwazi ukunikela nge-liver uma usaphila, uyakwazi ukunikela ngezinso, uyakwazi ukunikela ngomkantsho. Okay. Uyakwazi ukunikela ngeskin kodwa ke uskin ngisazoca iskin ingena under tissues. Okay. Njengegazi lingena under tissues. Okay. So if umuntu enikela ngama organs, yeah, wena Siyabonga nikela ngama organs usiza unika abantu abawu7 a gift of life. Okay. Cause unikela ngamaphaphu, unikele ngenhliziyo, unikele ngepancreas. Ipancreas inalento lengathi iyiqabunga eba laphansi kosibindi. Abantu besilisa abahlinza bayayazi leyo nto. Kunento kuthiwa ipancreas kodwa ngolimi la kamuntu kwibiology. So unikela unikela ngama organs unikela with the liver, heart, pancreas konke lokho ngiyaphila njalo. Yes. Okay. Ibone marrow no iheart ngeke iheart fanele you know. Okay. Nama lungs ke fanele ungebhadi ke kube khona umuntu ozodlula emhlabeni ukuze usizakale. But kunezi lezi ngiyibalayo uyakwazi ukuthi unikele ngazo but still uqhubeke uphile. Bese kuthi ke negazi futhi uyakwazi ukuthi unikele ngalo. So ke kuthiwe organs and tissues donation. So lapho kuthiwa organs and tissue kukhulunywa ngema tissues ngegazi nezicubu usola umuntu unikela ngesikhumba yabo izinto eziningi yeah kukanjalo ke. So ingakho ke kubalekile ngibone kubalekile ukuthi thina abantu abamnyama sazi ukuthi lento yenzeke ema-movie ngoba uyayibona ibhanoyi kuthiwa kuyo transplant walindize emoyeni kuthiwa fanele kuyisikhathi singaka lisheshe liphuthume lenzeni. Yes, njengamaphaphu nje amaphaphu ikhipha faka fanele mawuzonginikelela mina siya khathi uqaqwa wena ekhishwa kwena ngibe ngiqaqwa nami ngiprepare ngilekeleleke kulokhu ukunikela ngomuntu ephila kodwa lokho amaphaphu kukhona osuke ngezophila bese kuphila omunye angicela umfundisele angithi manje uthe lama lokho kunye uyakwazi ukunikela ngakho usazohluma mhlambe kuwena nani and then lokho amaphaphu umuntu usho ukubikelela amaphaphu umuntu osuke letha impilo ngempela kuwena ukuthi uphila kanjani amaphaphu kuhamba umuntu emhlabeni kuphila umuntu. Okay. Mina into eyenzeka umfana omncane wayena 15 years may his soul rest in peace waba involved kwi accident
mayiba involved kwi-accident waye esibhedlela akashonanga same time. Okay. So bamtreata, maybe bamtreata bathola ukuthi u-brain damaged. Okay. So if u-brain damaged usuke usuyimfino. Okay. Then bakhulumisana ne-family. So ke vele angithi uma usuku-list. Okay. So into eyenzakala kwi-Cape Town bona i-list yabo into eyenza ukuthi basheshe ukuthola ama-organs ayigcini la e-South Africa even abroad. Okay. Once baku-activator igama lakho all over lisuke likhona ukuthi umuntu onje udinga imatch yani. So if ever kukhona into ekhona cani sitshele. Okay. So ingakho kubalula kubona ukuthi basheshe bathola ama-organs. So basimele bemcheck. So ke esibhedlela mawungena vele abakutsheli futhi ngibaze bakucela mawungena esibhedlela bayakucheck ukuthi awumeshi namuntu kulabantu abaneyinkinga eyingake abakhona amukho nomesha naye ukuze makwenzeka ukuthi yabo. Okay. Alright. Yes. Ngiyabakutshela kodwa leyo nto kodwa umthetho. But manje kuthiwa ngithi kunama hour akaliwe ukuthi kumele kwenzeke. Nakho kuyenzeka kumfana owaphesheya ngiphele process ngifuna ukubona uNkulunkulu namandla akhe kuwena. Okay ke bayibizi family bayikhuluma nayo bayicela angithi sekukhuluma uSouth African lamabhoda amakhulu. Okay. Bambiza bakhuluma nabo then bayike bavuma ke. So kwakufanele ukuthi uprofessor baqale bafly bayowa testa kuqala. Yo. Cause before akhishwe ayatestwa ukuthi akana TB before afly asuke kwilento le acheckwe futhi. Mayesefika but akalela isikhathi. Mayesefika phela before afakwe acheckwe abese yacleanwa. Kunento yakho abacleana ngaye lapha ya phakathi lapha endlini ezibandayo. Yeah. So ingakho phela mina ngathi mase fikile la kuthola ukuthi ase ne TB. Wema. Lawa mashake manje. Owe. Ayithola kanjani? Emoya phela isemkhathini TB and abalekile ngoba phela soyikhula box esili yabo usathani. Njengoba usathani TB mina sebengiqaqile already. So bathi bona yazini siyawafaka nje lamaphaphu. We will get that bridge when we cross that bridge when we get there. Ha. Abangamtshela usidu abangatshela umuntu. Bakushawa ngawe nithi. Bafake njalo bathi hayi sobona ke phela. Oh. Okay. Remember immune system yami ilalisiwa isebenzi. Ngizoqala i-treatment yama answer rejection strong. Yabo moyiphuzile. Ulala uphethe inkomishi eteka nje uyozela phansi iyadakana le yanto. Yabo lamaphilisi la moke wawaphuza fanele mhlambe u2 hours ufanele waphuza uhlele embedeni. Ngiwaphuza ngo8 ekseni but fanele ngilale from 8 ngize ngivuke ngo10 sengisober. Bese ke ngiyaqhubeka ke nempilo ke. Ntambama meke ngawaphuza ngo8 ngizosukuma hayi umhlaba uyajika. Bengathi umhlaba ukuxega amadolo kwenzeke yonke into ongayicabanga. Ayingozi kangangokuthi awekho vele la eSouth Africa la amaphilisi. Futhi kuba khona ngabe iphelile ingane zabantu. Yo. Yeah. Bafika batesta nakho siyafa. Samke uma manje ngoba ngangizwa lapha kwilaunch ukuthi usazohlela ukuhlangana nomndeni womfana. Uma ngathi uyahlangana nefamily nayo imile la phambili iyabuka yipi message ongayidlulisa kwinto abakwenzelayo ngoba phela thina abantu abamnyama ngikholela ukuthi singayivuma leyo nto singancamaza adlule ngisho emhlabeni umuntu lukhona usiza ngasiza ngalo umuntu mangathi unikwe opportunity yokukhuluma nalo mndeni wakudonatela ngama lungs engane yabo ena 15 years bathi awahamba uphilisa omunye umuntu ngathini kubona Samke. Into engayisho nje ukuthi if it wasn't for them this story wouldn't be told. Yeah, ilokho nje ngakusho. Ngikade ngicabanga ukuthi kade ukhuluma le yanto ukuthi manje uyiphilelwe wedwa uphila kabili uphila noSamke omncane ona 15 years kuwena ngaphakathi. So uma unga elaborate lapho uchaza ukuthini mayichaza kumona? Ngikazi ukuthi abanye bangibiza ngecoconut. Because icoconut limnyama ngaphandle, limhlophe ngaphakathi. Abanye bangibiza ngobabes wama lungs. So mina enhlizweni yami he is a human being. Yani. He saved my life, yeah. And ngiyazi kahle. And if it wasn't for him, ngaba ngikho nawe la manje. No ngiyazi.
and the story sasikade sinzima kakhulu. So samke makufika izimo enje masicabanga indaba yakho kade ngibuka ukukhuluma negenge yami la incane ukuthi umuntu vele isimo bekade ekhula ngaphansi kwaso besinengcindeze enkulu. Bengafika ikhathi mhlambe la uthi khona ube mhlambe khona abazali abangilekelelayo ngabe ngibangconywana kulezi simo engibhekene nazo akwazi ube sesimene sicishe sifana nalezo. Ngihlale ngixolisa every day kubaba uNkulunkulu because I've tried to kill myself several times. Usukhathele ubona impilo ingasahlangani and uNkulunkulu uyakubuyisa. So today siya celebrate wenye ama authors engicabanga ukuthi abalekile nesinawo eSouth Africa and the story sakho ngicabanga sithinta wonke umuntu okhona umuntu osifazane obukayo this podcast uyasho ukuthi wow uMosa Mkebe kwazile okudlula kulezi zipho as much as namhlanje sikhala samke but ikhona ifeeling kumina ethi ayikho ibhlungu njengokuthi sikhala ngingazi ngizokusiza ngani yabo nje after that video wawuthi ukhala lapha mawungangibuza ukuthi ngiphuma yini engakusiza as much as sikhala nginento ethi sikhala inyembezi engcono manje because sikhala inyembezi ze celebration yokuthi lo mphefumulo sinawo as much hayi ukuthi ngizama ungabi ibhlungu esimene esikhona but ubhlungu engangibona hayi that time fethu babuzwela because ngidrive back ngibuyele emuva ngitshela umuntu ukuthi as much as I drive back I know ukuthi ayinto engamsiza ngayo ubani umuntu ongamdonate ngamaphaphu ubani umuntu ongakhetha ukuthi impilo yakhe ingabukhona ngoba selfish sithina akufe konke kwakhona okukhona so ungixolela ukuthi angiduduze nje kasekuqaleni namhlanje akasekho umngane wakhe isikhathi sasibuye sikududuze siyiphendula ijoke le yato kulesi sikhathi samke isimo esikusona njengamanje beyingafika izimo ejalo ekuzameni ukuyibulala iziphi izinto ezazenza ukuthi uzuhalela ukuthi impilo yakho noma ungayiluza yabo ukuvuka I've never had experience yokuvuka kuno about at the family home whereby there's your mother, there's your father, there's your siblings, you know. So angiyazi ukuthi feeling enjani angiyazi feeling yokunqunywa umzali yabo even on my graduation I won't tell you kwakwenzakalani because I was there ngaliqoka lelo jazi but I wasn't myself because I was asking myself into ukuthi if my parents were here with me ngabe bayayiqhenya ngami because ingangibuka indlela abazali abangangazi ababengi so ke abantu abasuke be graduation shame bakikizela makubizwa igama lengane nje bayasuma bakikiza umama you don't feel ukuthi uhamba wedwa but wena usuke wazi ukuthi uhamba wedwa yabo so ziningi izinto I remember ngithenga my first car whatever into ebhlungu rejection ukuthi isifo onga recover kusona because whatever eyenzakala empilweni yakho no matter how beautiful it is or how big it is you always have that thing at the back of your mind ukuthi if my parents were here with me ngabe kunjani yabo ngiqala ukwenza department after ukustruggleisha yabo even now I can't celebrate all these good things that happening into my life with a person it's a family only my friends yabo but usamke enye part engiyibonile mina iba yinhle kuwena as much as sikhala ngalesimo esikhona ngiqala ngichecka makuthiwa uyahamba uyagula ngangibuka nje after ivideo yakho makuthiwa uyagula so everyone was like akasizakale lo sisi lengqondo ebrilliant kangaka asikwazi ukuyiluza ijourney yenu as much as yayihard kangaka but there were people abebethi usuku nosuku sifuna ukuchecka lo mntwana esimbone kwivideo abaphenduke bafana nefamily kwena ezothando wakho ngoba mbukelo la cha ezothando sikasamukele ilanga soke sihlale kuzona sigxile kuzona everyone ukhala nge-relationships all of us siyagowa abantu mawungekena ku social media nje ubuza unjani umgomo manje bazokutshela ama stories ahlukene but when it comes to uthando sibone umuntu opartner wakho ewevuka nawe ndela zonke izinto ezikhona beyakhona so ngizama ukuyaphuzini lokuthi
Don't you think ukuthi yonke lento ebeyenzeka empilweni yakho ibeyenzeka ngepurpose ngoba kwezothanda umuntu ukuthanda ngempela kubantu abafuna ukuba involved kuwena babe part of ifamily badlula izinto ongazenzelwa ifamily abantu abadela impilo zabo ngawe bayidela okudlula izinto abangazenzela umndeni. Don't you think ukuthi you are blessed ngokuthi ube kusimo esifana naleso? Ngicabanga ukuthi lapho uzokhumbula ngeke ngikhuluma nezingane zami ngathi mina kuqala ngisayingane ngangitshela ukuthi nginenkani mina into ngiyenza nje ngendlela yami, but as time ngikhula ngiyarealize ukuthi mina I'm living by faith. So izona izinto ezikanjalo because as much as zinginetha but I have so many things to be grateful for. Labo eCape Town sihambe siyoqasha sihambe sinikelelwa abantu basemzansi sikhana lutho sathanda emqashweni asikaze silale eminyango masitende sixoshile asikaze simisisi appointment ngoba singenawo petrol ubukuthola ukuthi mhlambe imoto imengelambo sesibedlela kusasa kuqhamuka uJobe sukani avelathi asende nje into ne proof of payment mhlambe ya R1000 ngase ngazi ukuthi meku statement esithi usizo uJobe uJobe ngisho ngise ICU usiduma engenawo petrol okuyongibona wayemfakela imali ukuthi aba yombheka. So uJobe I only met him after a book launch in person. But he became I don't know angazi ngithini. So kunabantu abangagcinanga okay abantu ba donate 1 then baqhubeka nempilo zabo base kunabantu ababe namanje esa communicator nabo babuze are you okay yabo it's a pity nje ukuthi angikwazi ukuthi babonke kawani yabo kodwa bayazazi bona and ngiyakhuluma nabo futhi emafonini now and then ngiba update kwenzakalani kodwa nje ngifuna ukuthi uthande eninginika lona bafethu. Wasamke makhunya social media ngoba ngihlezi ngithatha social media yini oyifundile abantu ba social media enhle positive mangathi wa defend social media uthi uyadefend ayikho into wrong with social media. Social media social media ukunika lento wena oyifunayo. If uzongena ngokuzobhulisha abantu you'll be bullied. Akekho nje umuntu ongavela ngisukele nje mina manje angibhulishe ngenzeni. Okay. Cause uma ukuhlaza social media bazobakuhlaza kweni udelela bazokudelela. True. So into engayishilo mina ukuthi social media there's nothing banothanda abantu ba social media bayasupportana futhi ubokubuke mhlawumbe ukuthi ingane yakhala ithi fanele graduation ayinalutho omunye athi ngizokunika isudi omunye athi uthola ifamily lapha uthola lokho kufunayo wena. So ngisho kanjalo nje. So manje zikubonile kusuhamba waqhamuka nebhuku nazo into zakho lapha uyiphethe. I was there kwi launch yenzeka last year and sikwenzakalani ngibona uphethe amabhuku maningi uphuma emaphepheni avela koZimbabwe ithinto yakho ukuthi vele bekumele ungene kulesi simo angiyaqala ubona umuntu mina ngithi hayi ngathi kwenzeke kahle kodwa uthi ukungena kancane isikoko kulesi simo ngoba ubuya nezithelo eziningi kakhulu and uyibridge labo bonke abantu abaphila nalesi sifo nje manje ithinto yakho nebhuku nezincwadi kwenzakala lento le ngiyicela I didn't sign for this mina. Okay. Okay ubhala incwadi bengangazi mina ukuthi incwadi le. Okay fine ngiqala ngangihleli nje esibedlela. Okay. Ngangihleli esibedlela ngicabangela nje ukuthi ayisengizofaka phela uma sekuthiwa phela there is nothing more we can do. The only thing oyicabangayo ukuthi sengizofa right. So ngihleli nje esibedlela ngithi ake ngibhaleke ukuthi njoba kule nsuku zami ezibaliwe engalazi izophela nini ake ngibhale nje ukuthi ngidlule kuphi. Yabo ngibhala nje ngiyayibhalela nje ephepheni ngibhorekile esibedlela ngiyayibhalela akukho emqondami ukuthi ngibhale incwadi. Ngiyabhala ngabuye ngayiyeka futhi ngagula kakhulu ngayeka phansi ngakhohlwa ngashiya yonke into eKZN ngayi Cape Town kwenzeka okwenzakalile ngathola imatch ngayi ICU ngahlala ngaphuma ngaphinde ngabuyela ngithe mase sengiphaphamile ngathi hayi man yona yonke lento engidlule kuyona angikwazi ukuthi ngithule nendaba engaka. Abantu they should know this
angiqede le ndaba yami ngangiyibhala ngivele ngiyipublish ngenze story ngibona ukuthi abantu keke bayifunde ngayipublisha ke kwase kuphuma lencwadi ke ethi Victim to Victory My Suffocated Journey of Life so angikhulumi ngokusuffocate kokungaphefumuli it deep yes ngikhuluma njengoba isi victim to victory being a victim siyazi sonke usukunqotshiwe nje because angisaphila nginganakhaya nginganabazali I was a victim hambe ngihlala emzini yabantu I was a victim but after the second chance in life yonke lento lesenginomuzi senginemoto senginequalification sengigraduate hayi nqobile man nginamaphapha amasha wamasiceke amashasha nqobile ngizela upoison ngifeke so it's a ngakhipha lencwadi lencwadi ngithema ngiyikhipha sahamba sayolontsha nje ikhupha masiyilontsha bayithanda incwadi kaMasipala weTheku bathi no incwadi yakhe right sicela usishintshele nje izinto ezincane kuyona ngayishintsha mangishintsha yesiba nje sayiyona incwadi yodwa but kushintshela icover page into enza ukuthi babefuna ukuyithenga ke into ababenzela ukuthi bafuna ukuthi so la kwakuyincwadi nje just incwadi la base befuna ukuthi ke ibe kwi standard sokuthi ingaba ema library anzwe ngiyayibona phela ne design yayo manje siyaziveza la ngapha sekuyincwadi nje thize ehloniphekile kuba nako phala sengaza kuyena lo sisiwayiphefumula nako sikhona ke la sifakiwe no I understand but sengaza usijeba ususibuke ngathi abantu babephala no Shakespeare kule yamnyakana mfowethu edlulile so iyiphi chapter okanye indinyana kule ncwadi ekuthatha kakhulu noma ethatha abantu mabese kubuyela bekunika feedback ukuthi ngithe sengilapha umoya wami ngawuzoshona phansi good relocator to Mother City the last chapter cause yabo ukuthi ukuhlala ulindele ukufa every day ubone ekseni kusile ukuthi awungisaphila yabo udokotela mekwathi there is nothing more I can do uyamthemba phela cause ubala iminyaka ayifundile uthe lo muntu ufundile into akhuluma ngayo uyayazi then jiki usuyahamba usuye Cape Town akuphela ngisho unyaka uthola umphapha masha akuphela ngisho unyaka angiyazi impilo yami nami iyangidida and I wonder abantu abathanda indaba zabantu njengoba idida mina yami zibadida kanjani ezami kwaphela iyangidida yabo mina not so long ago bengikhala ngifuna imali amamiliyoni kuyofakela amaphapha amasha jiki sengihamba sengiye Cape Town jiki sengifike Cape Town sengise ICU bathe ngisathi ICU sengizo launch incwadi kahle konke ngalona iqiniso la kodwa manje ikhona kodwa ngathi khona into engahlangani ku TikTok bajwayele ukusho ukuthi kunje kodwa angikwazi ukuprove ukuthi ngakuprove kanjani bathi ngiyaprove nangiyadideka kuyimanje njengoba ngikhuluma nawe liyaduma ibhano ilinde mina ngolesithathu ngimenywe usisi of Joburg ngiyobe sikhuluma ngaze sinjani esikhulu kodwa ke bantwana abakhulu khona belungu lapha nginenkinga ngosisingisi nje into engizoyithini uzobona ndoda patanisa ziyakhona unomlungu wena ophila kwena phakathi useyongisiza mind you ngiyaphinda futhi ngisafika nje KZN ngiqeda kulenda kwathiwa sisi ukuphi ngathi mina ngise KZN kwathiwa ke angithi uMasipala awukazi ukulontsha cha ukazi ungilontsha uMasipala okay sicela ukulontsha ke ngo May before we Cape Town ama library awu 90 something so lokho kusho ukuthi ilibrary nencwadi zami eThekwini lezi asikuyona so le ncwadi le bayiselectile kuzokwenziwa ngayo ibook quiz ngo September bengike speaker mina kaMasipala inganza grade 7 learners no education bazobika kaMasipala so besika kaMasipala now sikusiya kwibook quiz njengoba nje le ncwadi izoba kwibook quiz bazo propose ukuthi i-add curriculum enganze isikole ifundo ya grade 7 because basi igotshwa usamanzi and le ncwadi le ikhuluma ngengane khona intandane esikoleni khona ingane abandoniwe khona in so iqoqa lokho uhlobo lengane so ingane fanele ifunde le ncwadi ikwazi ukuthi iprepare ukuthi ingabi parallaxas yafuna ukuxoxela ngixoxela the day ngibuyele emuva ngitshela ukuthi uzohamba emhlabeni ukuthi sathi masicedile kwenza ipost
mangicheck imali because ngangena even kuGoogle ngichecka ibhedlela ngicheck imali ayidingeka okukhulunywa ngabo 6 million so bengangizama ukucabanga ngicela ukuba honest ukuthi la ma donations nje sasiwaphusha lezi asikangazi ukuthi nje siyaphusha naye abone ukuthi sihluleke sizamile but I doubt ukuthi ikhonto ekhona so ezinye zezinto nje ezingikhuthaza ukuthi today ngihleli nawe kuma ngisesoqeda iPodcast akho bucket akho siduwe ngaze ngiqhubeka naye nani mfethu uyazibona ukuthi uyiGhost Ghost into lobuya kusona asikaqedi asiqhubeka no saqhubeka vele ngizabona ukuthi uyazibona ukuthi uyiGhost Ghost yazi ukuthi kunalelizwe eBhayibhelini kukhulunywa no Josepha kuthiwa uzophuma ezweni olaziyo nolujwayele but la uya khona uzofika ngikwenza umbusi ngaphuma eKZN no comfort zone ngaye Cape Town ngafika Cape Town yazi ukuthi eCape Town izesimangalo sosidumisa abantu bacela ukushusha nathi but they calling us celebrities and I'm like kanti ni celebrity azumuntu ufuna ukukhombisa ingane yami ukuthi ngikubone in person like namhlanje mina sifika nazo lezo sifike nini lapho ko celebrities sifike nini so kuze akazi besikhuluma ngani ngithi mina ngitshela abantu ifamily yami ngithi mina yazi ukuthi ngisho ngingangidelela nganani mina abantu la eminyango bayangihlonipha mina ngikhuluma noMagugu la bathi ngicela ukubuza ngikhulume noMeya seThekwini bathi ngikhuluma no spokesperson beMeya bathi ngicela ukubuza singakwazi ngathi yazi ukuthi ngingangithatha kancane nina ningibukele phansi njengeintambo zamateki but out there mina ngiyahlonishwa bethu kodwa futhi ke angisho ukuthi ngithina nginichomela cha ngiyetha nginixoxele nje bangani bami ukuthi ukube niyazi ukuthi abantu bayabona la engiyakhona nina niboni kodwa ukuthi ngiya kuphi because kusayisiqalo lesi ngibona uphethe nebhuku kwenzekani lelibhuku naleli khudlwana ibhuku leli ithinto yakho model guide yasezimle model guide yasezimlena nami ke ngabona sengibona ukuthi kathi ngathunyelele soft copy ukuthi la kunama pages la kulento le la ku page 9 page 9 kuthiwa young black and gifted hayi ke sivuleni khona ku page 9 lo ubone ukuthi uthini yini osiphatheleyo yes yasamnge ukuthi nongasazi uyosifundaza eZimbabwe kuyaziwa ukuthi khona eSouth Africa umbhali batheni new book in the market bethu bakhuluma ngayo kwamanye amazwe manje yebo uphila ngeziqu zamanye amazwe injalo nje yabona ukuthi umhlaba mncane ingakho ngithi abantu ababerede ama passports ngoba sizazomenywa la mekunezinto ezithile kuthiwe kuthiwe nje ungasiblessa mhlawumbe ngepresence yakho ngifike nethimba lami mfethu eGoli ngiyomela iKZN sure Cape Town ngiyimela iKZN kuyimanje kade bengisendele i-email becela ukwenza ibusiness nami ama libraries if we can bese mngani wami Atheni angifuna ngathi nginamali lena enye samke kwenzakalani ngale ngaphansi that's one ncwadi esibili esithathu kahle le sekunencwadi ezu3 esikhona hayibo sekubile uVictim to Victory le niyaziyo nonke seyikhona bese kuba a survivor's tale yona ke ikhuluma ngamanyathelo esurvivor ukuthi ke la bengichaza la sichaza ngokukhula kwesiguli nokugula kwaso until sifike kwi-second chance in life then le yesibili engayiphethe epublishwayo njengamanje i-survivor's tale ikhuluma ukuthi sihamba kuphi manje chaza nje ukuthi ke impilo nje obiqhubeka isibeka kuphi bese kuthi ke lena ke ina nama pictures le ngiyilindile izofika nje ngekhuri ngizobuya nayo iGoli njenga ngegoli ibatch yokuqala but it's an autobiography ithini title yakhona it's like a phoenix I will survive iPhoenix ke ile nyoni le engafi but esha mayisizofa iyasha bese umlotha wakhona uzale enye iPhoenix ngano miyayazi angikuza kahle ngiyakuzwa yes so I see myself as a phoenix umafavuka njalo la dumusho le nyoni le ayifi mase isikhathi ukuthi ife iyahamba entabeni ifike entabeni yakhe ivuthulule amaqhubayo then amaqhubayo okhela umlilo ubisiyasha kuleyo mlotha ophuma lapho uphumentsha
Nasini certificate kwenzakalani uphethe imgodla konakele kwenzakalani lapha eceleni usiphathe lana i-emblem le kuthiwani Transplant Sport Association. Okay. Siyabona ke sinento yase Western Cape. Yes. Okay, nali gama lamba face Qoshana gama lami. Siyabona. Okay, itenza kalile ke la after mase wenziwe i-transplant baya ku-introduce kwi-organization esiza ukuthi ke impilo yakho noma ingakisafana but ibe ngcono. Yeah, so bekuvela ngomuntu ma-sports kuyazi. Kakhulu. But sengishaya awongamla ke manje. Sengishaya boma discus, boma javelin, boma shot put, boma ball throw yabo. Lezo zinto ezinjalo nje singiyiskot. Athi kanti. Hayibo. Ngisaphosa lo. Yes, lo kapha. Yes. So okuzongibeka ethubeni lokuthi ke ngigqoke iblazer egreen eneprotea ngonyaka ozayo eBelgium. What nice one. So yes. So 24, 25, 26, 27. Angithi 24, 25, 26 September. Okay. Siyahamba Pretoria. Okay, last year i-World Cup yama transplant. Okay. Ibise Germany. Okay. So this year ila South Africa. Okay. So kuleo World Cup, kuleo World Games, World Transplant Games. Siyodlalela wafa ke lapho ukuthi noma ngathiwa isport esodwa uzohamba uyogqoka iblazer green umele iSouth. Okay. ene emblem eProtea. So ke siyakhona ke kwimalento ngomhla ka sobe sePretoria azokwenziwe ePretoria bese ke ngo August this year kuzomenyezelwa ama dates ukuthi siyanini eBelgium. Hayi mina mfethu ukuze makuthiwa sivume wena thina sazi wena mangathiwa kukhulunywa ngothando samke sonke siyagoa makungathiwa wena ukhuluma ngokwe relationship uyaxolisa ukufaka le ngoba abantu dala ngasasaphenika kakhulu baze bambona inkosi yami ngoba wena uyakhumbula ngifike eCape Town ungangiboni ngisuke la ngiyokubona usangiboni ulele kodwa kukhona umuntu owakwazi ukungichazela nanokuthi kwenzakalani wanikeza iSouth Africa ithemba back ukuthi hayi kusho ukuthi lento iyenze ngisuka la sikhoko ngiyeKapa ngoba na wena uyafika ngigqolozela lapha ungiboni ngaze shaya interview no Stu kodwa mangakhulunywa ngoStu empilweni yakho ngamchaza njengomuntu onjani unjani manje unjani manje wena asengicabangi yazi udida mina kutshela sure and yabo umuntu angithi ukubona ukuthi kancane ukuphula ngichazela ukuthi lo sibuka ngifunezwe ukuthi ungathi mawugo wedwa kwala abantu abagago somewhere and uyaphinde uthi amadoda izinja amadoda into ozokushiswa akhona amadoda asamela phini okusala ustory musubhedela wena masiya mebeshisa phela ke bakushise wena ungeni lapho wena mebeshisa wabo banishiye nina bangisize okay banishiye nje ngoba hayi phela nizonto zokushiswa nene into zokiswa spa siyo massage. Yes. Yeah, mbembe. Hayibo. Awuchaza ngoStu. uStu umumbuka ngamehlo enyama. Ngamehlo enyama nje. Uyitshela ukuthi nje we lo unoghlama wakho islay queen isithize yabo ijudge. Because phela vele ke wonke amantombazana kanjalo. Yes. But uthando lulodwa alenzi lutho. Yabo umusana nomuntu ongenabo ubuntu. Ongamazi omunye umuntu awukho kwi relationship nomuntu kwi relationship wedwa cause uthando lulodwa ngiyangizwe bethi uthando lulodwa doesn't pay bills okay babona kanjalo bona ngiyangaza ngibaphikisi kodwa engakusho mina ukuthi umuntu othandana naye uma engenabo ubuntu ungahlala nje kuleyo relationship yakho ukuthi kodwa ulindeni ufana umuntu olinde iKFC ebuild it cause kunezikhathi ezofika ezongadinga uthando lwenhliziyo base ezodinga ubuntu itself so ke mase kufika lezo ikhathi ngoba phela ikusasa we are not promised ngengasho ngathi izolo ihistory sazi namhlanje ngoba sesivukile impilo iyaqhubeka but we are not promised tomorrow. What if izinto ishintsha kusasa? Lesigebengu sakhe singenabuntu uzokwenza njani? Ngoba nje uqala kwakhona ama signs ukuthi khona into wrong asivalelisi isigebengu. So
uthando nokuthi imali yamawivu unayo noma kanayo nokuthi in but angakwazi ukuhlala ubusuku bonke esibhedlela elinde wena lowo muntu wakho naye moyibuka nje sibona ukuthi lesoka lami nginalo lingakwazi ukungilinde OPD ngingaka admitwa ngoba phela ka government uhlala ubusuku bonke before uadmitwa on the next day. So umuntu ongenabo ubuntu angayenza ongenasikhathi ozokutshela ukuthi hey manje ngiziyawa kasibani mina ngiyahamba futhi ngingasakutshela ukuthi sibacala lapha empedeni ngeke sakutshela imapha ama moments samke owakhumbulayo ngoSidu ebakhona ukugcina empilweni yakho ethi nje bayibuya bheka ukuthi hayibo mina mhlambe ngangabe sengihambile ngomunye umuntu. Yabo Mpungose, there were times la uSidu ayengakhwitha khona ayengasho khona ukuthi ayengeke awubone umndeni wakho cause mawufa la ngizokwenza njani ngiyothini ngoba ngizoboshwa phela. uSidu behlala kubo okay uSidu ukuhlala ndawonye it wasn't part of the plan. Okay. Sasithandana nje ngisuka ekhaya ngiyele kubo ngiphinde ngihambele. Senesikhathi singanani nithandana kulesi sikhathi ecishe ukule. That's not 2 years. 2019 that's not 2 years. Okay. But wayihlalela kubo ekhaya lifudumele futhi not ukuthi mhlawumbe ekhaya uzosene hayi nje namhlanje uhanjiswe ukuthi ekhaya lifudumele. Ekhaya lifudumele uthi mawufika futhi ubone ukuthi kusekhaya la kufudumele. Mfethu. And azange ziplan ndaba ukuhlala ndawonye. But into eyenzeka angithi ngiqale ukuthi ngizoya esibhedlela ngibuye. Ngiyofuna umoya phela lo onzima. Ngibuza ukuthi sifike Waterloo masijika singena nje endlini kuphela umoya. Siphinde esibhedlela. So wawuzongiphelela nasebusuku ke. Yeah. Wawuzongiphelela nasebusuku. Yeah. Ushuthi wabona ukuthi lo muntu ngizomfica efile kushuthi futhi akasho ukuthi uzohlala wayefika nje yabo umugula angazi nami azange sikhulume sabona sesihleli nje kwathi mase kufika isikhathi ukuthi fanele kuzanywe indaba yoku raise ama funds fanele se Cape Town wangibuza sizokwenza njani wayifaka yena nothi lapho uthi ahlala phansi ngathi awu cela uhambe nami wayithatha lento le wayiqoka kwabe yakhe wayeka impilo yakhe ayezoyiphila waphila impilo yami because mina wayengaphefumuli mina wayengakazi ukuhamba ngathi noma ngithi ngisaba ukuphumela ngaphandle indaba ze-oxygen science seyasambe wena bonke abantu banenkinga zabo wasengitholi ka-macro yabo wayehudula nje wayidonsa nje isilinda ngiyifayela emakhaleni sihambe ngisaba ngisho ukuya emall ngisaba aseyasambe so ababaningi abantu abanjengaye because why ngiyibuza lo mbuzo ngikhumbula sona iskandal sase McDonald ukuthi kwathiwa makuthiwa usisi usewile uhleli phansi lapha etoilet ngimkhumbule echaser edlulisa abantu ngisathukile phezulu mina isimo engakaze sibone uyabadlulisa uyagudla ukuthi no imina hamba nami wangena khona lapha etoilet wabuya nawe angazi nanokuthi wayazi nani ukuthi wenziwa njani mase sekunje lawo moments ingakho ngiworried ukuthi akhona inamanye nawe wakhumbulayo because le isabuya engqondweni yami njengoba enjalo. Ayibo kukaningi because ngagula mina ngagula ngalendlela yokuthi sesuhamba Cape Town umoya wasuphela ngisho ngilele and wayekwazi ukungizwa mase ngiphefumulela sakushona angazi wayela ubuthongo obunjani hayi bafethu angimazi cause wayekwazi ukuthi khonto wrong avuke anyusa umshini avule iwindi enzeni angihlalisa wayazi ukuthi kufanele wazwangisengela iphilo liwedge olubeke empedeni but likwenza ukuthi ngaze ngilala ngihleli ngoba mengalala kanje awu uma ufuna ukuphuma uyaqatha uyaqatha kanti makwenzakalani so fanele ngihlale ngangilele ngilala nje yabo usamke ngizomchecka le amagalelo akhe siyawabona ukuze ngifuna ukunderstandisa uma kwakuthiwa omunye umuntu noma mhlambe way around ungakazi ulibone leliqiniso nga do you think iqinisa kwenzela lona wena wawungakamazi ungahamba ibanga elingaka naye ungakamazi ukuthi kunomuntu ongaba nje kwena mina ngiweak vele isidalo sami ingakho ngihlale ngiyibuza every day ukuthi isibindi esingaka usithathaphi
yabo mina ngivele ngikhali ngiyasaba because ukuhlala nomuntu obona ukuthi lo muntu uzofa inoma yini yabo so afuna uqamba manga mina angifuna nokuthi ngize ngicabange because ngiyazazi ukuthi mina ngiyasaba yazi ngizama ukucabanga nento amenzayo yona efike ezokubona eCape Town kuthiwa usukanjelo inqondo la umjikela khona uthi akahambe lo muntu yakho uxhosha usidu inqondo ikasabuyile wabuka kabi yena kuba lo mbuzo ubuzwa yimini yakhumbula umxhosha phakathi ungasamboni nokumbona kodwa still wabekezela izimene ezifana leso awusikhumbuza leso sidu angisazi phela mina yonke lento ngizwa ngani nodokotela mina ngiyazi Nkosi yami Daba yakho yazakuhlekisa njani usikomxosha nje ngesigebe kwamina kuyafika ngithi usamkeke we very close nosamke kwenzakaleni ebuya angathi nje uthi ya kwenze njani ngingcono kodwa mina ngifana nalo wathi isigebe ngesibizelo ama security wayenzela into ebhluka nje kanti yabantu bese angiyazi mina leyo nto Nkosi yami yazi ngiyaxolisa futhi yasibasi ngiyaxolisa mina ngiyazi leyo nto hayi masumbiza nje koshibase uyazwela situxola xola ndoda sabe siyangase kuvaleni mfethu uNkulunkulu ngimbone emkhulu kakhulu yazi ukuthi it's funny ukuthi uyiphathi nawe yabantu izinto engengayibona ezihlukile khona izinto emhlabeni umuntu nezinto ezithize eziphatheka ukuthi hey ngangayibona imiracle ngamehlo ngafakaza ngibona nomuntu betestify esondweni ngathi kuyiscam ngoba yazi ukuthi akazifuna ukupromoter mhlambe ubani esithi uyalapha noma sikhuluma ngaqas promote umuntu la sikhuluma ngejeni yalo muntu samke osoyena and simfisela inhlanhla kakhulu mfethu ezintweni eziyaphambili kunina noStu futhi ngiyayibhuka mina ekubeni uMC walomshado ngoba umshado weCountry umshado weCountry lo ngiyaqala ukubona umshado siyobe zikhona kuwo sonke ngephathi kancane kodwa abuza kamnandi umama lapha kalela la ukuthi mayefike ethi uzolobona ekhaya seningamcharge malini ngempela umkhwenyana wethu seningambisa kamalini emalini noma sengathi akathathi noma sewuyinini ningamlobola samkethini le ayelobola hayi ngizoyilobolela mina mathupha wena uzolobola nje sithatha baba ngivusuku emathetho sesebenzile usebenzile lo muntu labo uyizwe la kaZulu bayede wena usudinga usuku emndenini manje ngifuna nje balethe incwadi yakhona basho ukuthi ayisiridi sobe sikhona ngale weekend ngikhala phansi ukhale phakathi khona hayibo babemile sangweni ukuba wena memezitha akazela ukuthi uzidi uzobona imbali la sentombeza abuye emendweni zibaleka indlala madoda Fwethu hayibo iqiniso even nayi family yakhona yazi ukuthi leyanto leyana ingakwenza ukuthi nabantu bakamfana bakuzonde because bazothi uhleze baneyintombi enjani leyaza akaqala uqonywa lo muntu siyazi enjani leyaza shiya ikhaya dede konke ahamba eqama province yabo bakakuzonda baye ngale yonto basayumdlisile yabo uyeke yonke into uyobheka umuntu lapha logulayo uzothi mase sindile futhi amlahle yebo leyo nto but they are so welcoming nabo Nkosi yami they are so welcoming and bayangithanda shame kulwamuso bayangithanda shame so nje bavele benza konke nje impilo yami yalula yabona ukuthi baya understand ukuthi ngeke bafike bethi hey makoti akapheka izulu bayazi makoti unempilo eshodayo mfethu kube nje makoti oshaya amasaladi Bethu uma ufacele ya camera kuthiwa ukhuluma nabo nje abantu bayibuka le video emndenini konke noStu naye sengathi akekho kuyona nayo usayibona ku TV kule camera eqondene nawe ungathina amazwi akho kumndeni wakhe nje uStu ngokuseka kuyo yonke le jeni naye naye okay ngithi koshi basi intombi ezabuye emendweni ngoba zisaba indlala ngithi ayikuza mina ke manje inqotho ngeke niphinde nisaba indlala ngikhona manje engiyabonga eningenzele khona ngiyabonga ukungithemba ngobhuti wenu ngoba kuningi beningacabanga kodwa anzange nize nicabange ukumvumela nje ukuthi ahlale nami noma nehlelwa yinkinga nani ningaxeki ukuthi ngenxa yokuthi kukhona mina ngiyabonga kakhulu and ngiyanithembisa ngizokwakha angizile uzochitha ngiyanithanda kakhulu samke mfethu ngicela ungisize mngani wami ngoba nginenkinga namezami eziningi abantu abanye babuye bagcine bethinda mina betha uMpungose and after this video I know ukuthi bazobuya futhi bezocwala uMpungose nathi sinenkinga enje and I understand ukuthi awekho
amaphapho nawo abekile azikho ibindo nazo ibekile kodwa mhlambe ke uma befuna ukuxhumana nawe just ukuba guide mfethu kuma socials zakho ame kanjani yipi inombolo abangayithinta bakwazi mhlambe ukushare cause information engicanga usunayo ngalento isinde kakhulu ungathini utholakala kanjani. Okay, ngiyabonga siya. Inamba yami yocingo engitholakala kuyona iyodwa nje akunazo inamba eziningi. It's 066 189 4865. Ngiphinda it's 066 189 4865. Na Capitec. Okay, aqhubeka. Bese kuthi ku Facebook nguSamke ono H Msomi. Okay. No uFacebook wami uTikTok wami banezithombe ezifanayo uSamke safake uSamke uPopayi but ufaka iCanula. Okay. Mase ku TikTok @mathimbilizana 6. Okay. Abantu abaningi bayangazi uMathimbilizana agogo @mathimbilizana 6. Yeah, ngitholakala khona ke. So ngaso sonke isikhathi ngiyatholakala kodwa ke mase ku after 8 exen from 8 to 9 ngani ngangifoneli ngoba so ngisephuza medication so ngisaphumula from 10 to 7 ngiyangifonela 7 ntambama ngo medication mengaphuza medication ngo 8 suke seyibhemile kwasho labafana so from 10 nje so ungangifonela so ngiye right kuze kube or else kushiya message ku WhatsApp. Yeah. Bethu elakho lokuvala njengamanje khona ingane intandane ehlelisa moya impilo yayibona ngathi ngayiqeda nani elakho lokuvala ngoba basazoyithenga incwadi. Okay, asiqale la. Incwadi singayithola kuphi ngoba abantu abasilandelayo ke thina vele bathanda kabi izinto ezifundiwe. Incwadi sebengakwazi ukuyithola kuphi incwadi zakho? Bayakwazi ukuyithola kumina incwadi okwamanje. Okay, kule nombolo leyo uyiveza. Inombolo yamade ngiyiveza u250 kuhlangene nemali yokuposela. Wena nje ukhokha u250 bese usenda iproof of payment bese uyangitshela ukuthi ngikufakele kuphepha ngakuphi. Useduzane ngikufakele bese iyafika ke incwadi. Ngisazoyiposta ke ezibezongilandela ngimcela ukuthi ngilandele abazogcwala khona ama million ngizoposta ngenza ama videos ukuthi niyibona le enye isithathu ezofika ngizonenzela ama video niyibone but ke nje kuningi kuhle kuyathembisa kuyeza ilokho engikushoyo nje and niyazi ukuthi ngowe country ngowenu mina nangithandazela nanginikelela so namanje umbhalo wenu lo yeah. Bethu siyabonga kakhulu lebethi sinaye uSamke intombi yakaMsomi siyabonga kakhulu ngejene ngiyakhumbula weSamke ngise Cape Town senza ivideo lapha noSidusmile ngaphandle nophila ngasekhaya amakhanda ejemile sasingazi noma uzobuya ngempela engichaze sephiniselwe phaka mhlawumbe wenze usenza mangathiwa nje uyacabanga mama operations oswaka wawenza kulomzimba ngingakaze ngihlinzwe nakanye Samke 1 2 3 4 5 bese khona lelana ke lesazokwenziwa ke i6 ayingeke hayi kona ke kakhulu mbukelo wethu lapha uhlelo lethu siyabonga kakhulu bafethu siyabonga Samke nokusuka podcast besivakashelwe yiKapa belidilikile. Thank you thanks my bro, thanks for coming to our podcast. Really appreciate everything. Don't forget to like, share and subscribe. I'm with Samke Order here next to me. Thank you so much. Thanks to all our viewers guys. Ekabula ngiyabonga Mpungose. Siyajabula ukuzwa ama stories amahle kangaka. Nathoba inhliziyo nasijabulisayo nakubongayo umhlaba waseNingizimu Afrika ngegalelo lakho. Udinga usizo ungamsiza ngoba ungasiza umuntu oright. Ngelinda mina ezinzinto bese ngincane ukungena ngibe involved kuzona ngoba abantu basiphoxa Samke esibasiza nabasilekelela but to see ukuthi futhi emhlabeni we do have abantu abanjenganani abayi testimony ngokwenza kahle kuyagqugquzela ukuthi sivuke futhi sime ngeenyawo sibalekelele abantu. Yeah, into enhle leyo siya and into engayisho mina ukuthi ukube wawunge ukuba asibonananga lapha kule McDonald ngicabanga ukuthi nje ukubonana nawe kwashintsha indlela yokucabanga. Yabo umuntu ozofika akhulume into epositive kuyashintsha yonke into kushintsha imindset yashintsha because ngangithi mangizama ngibuka ukuthi ngiyofika nini but as for ukuthi kunabantu abafollowa wena nje abadonate ngo22,000 rand ngoba leyo mali yahamba indlela ende kabi khona imali umangcwatha ngo10,000 rand
we only left with 32,000 rand Cape Town. Sasofike sirente ngehlahla ke Cape Town nasemgaqweni yokuthenga umbhede nefridge uyalithenga awudingi uya koJoshua door. Ukhona umbhede usuhamba la eRobotini na umbhede usuyahamba eRobotini na ifridge usuyahamba eRobotini na inyama yabo so kungcono kuyabuswa ke Cape Town otherwise sasuba nenkingeni kodwa namhlanje we are proud ukuthi sesinekhaya manje so asewona ama refugees after ilento siyakuyona sofike senze le nto siyoyenza ngomhla 6 ngoba bekhona ama KZN amahle bese sekwenza housewarming phela amazulu mesehlangene fanele kucace ukuthi uZulu uhlangene hayi sofika sophuma nje ngomlingi bethu enye iphathe ngisho bafethu each and every of us ngiyacela ukuthi sibe nayo icopy yencwadi zika Samke mina ngicabanga yona ndlela manje sesizoqhasa ngayo and ama followers epage la mawadlala azoyithenga lezi ncwadi ayazi nginama counselor wonke alandela le podcast yethu ngiyacela bome nithenge in bulk inikeza abantu abasha lencwadi bayifunde incwadi zika Samke ngiyabazi ziyasiza ziyalibuyisa ithemba siyakha mpethu siyabonga mbukeli wethu siyabonga ndani thank you so much sharp with team